NgoMashi 2018, uLumka Mkethwa owayeneminyaka emihlanu washona ngesikhathi ewile phakathi ethoyilethi lomgodi eBizana e-Eastern Cape. Yini inkinga? Akukho emthethweni ukuba nezindlu zangasese zomgodi ezikoleni. Kunezikole ezingu-24,793 ezweni ezinezindlu zangasese zomgodi. E-Eastern Cape kuphela kunezikole ezingu-1,426 ezinezindlu zangasese zomgodi. Kubheda kephi? I-School Infrastructure Regulations Act 2013 yanquma ukuthi ngomhla ka-26 November 2016 amathoyilethi azobe eselungisiwe. NgoJune 2018, uNgqongqoshe wezemfundo wathi kuzobiza u-10 billion rand ukwakha amathoyilethi asesimeni ezweni lonke. UNgqongqoshe wangazi ukuthi bazoqala nini ukulungisa le nkinga. Yindaba isimo sibheda. Ukungagculisi kahulumeni kusho ukuthi uhlelo lokwakha nezinqumo ekumele zithatha isikhathi eside ukwenzeka. Inkohlakalo phakathi kahulumeni idala ukuthi amathenda anikwe abantu abaxhumene nohulumeni ukulungisa amathoyilethi. Lezi gebengu zintshontsha imali kunokuthi bakhe izindlu zangasese. Uhulumeni aphinda athembise ukuthi bazoyilungisa le ndaba, kodwa inkinga iphinde yenzeke futhi. Kumele kube njani? Kumele siyeke ukulinda uhulumeni ukuthatha izinyathelo sakhe amathoyilethi asesimeni angasetshenziswa yinoma ubani. Kumele senze lento ngemali eyanele encane. Kumele senze lento ngonyaka owodwa. Yini isiphakamiso sethu? Ukuthenga amacontainer indlela yokuthola ingqalasizinda ethembekile esesimeni esibiza imali encane. Icontainer engamamitha awe-12 ingahlukaniswa ibe namathoyilethi ayi-12. Ayisithupha abe ngawafana namantombazane abe nawesithupha. Wonke akhiwe nosinki nesicabha. Lezi ndlu zangasese zingakhiwa endaweni eyodwa ahanjiswe ezikoleni ezihlukene ezweni lonke. Lamacontainer adinga amanzi. Okuphumayo kulezi ndlu kungahamba kuyongena emathoyilethi omgodi. Yini intengo yalento? Icontainer elingenalutho ngaphakathi libiza u-30,000 rand. Zikhona izinkampani ezakha lamacontainer bawadayise ngemali engaphansi kwa-200,000 rand. Ukufaka amacontainer awu-24,000 ngo-200,000 rand kuzobiza imali encane kunesigidlimba, iqhezu lokweshumi lemali uhulumeni afuna ukuyisebenzisa. Nansi idokhumenti ekhombisa intengo esiyitholile kwinkampani ethembekile. Ukuthenga amacontainer amaningi kwehlisa imali. Yini inzuzo yalento? Kuzobiza imali encane ukuqala ukulungisa le nkinga manje ngokusheshsha. Ukwakha endaweni eyodwa nokuqiniseka kwezinga nentengo. Ukhonkolo lwenza ukuthi kube nesisekelo esiqinile esisekela amathoyilethi enkontena. Oplama bangasiza ukuxhuma amanzi emathoyilethi. Wena sitshele inkinga, thina sizokutshela ukuthi ulungise kanjani.